Sitazame singakanani yobegezela. Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo. Niyamazi ugogo Mseleku okhulumayo utholakala yonke indawo. Abekho abangamazi. Ngicela ukuthi njengoba ugogo Mseleku namhlanje uzokhuluma ngento ebalekile echitha ngisho umuzi, kodwa iyochitha unganakile. Uyazi ukuthi kunezizinto ekubale siqaphele singomama nama ngabobaba. Ungabothi uhlezi ekhaya ubona njalo nihlale njalo nisusana njalo nomama, nihlale njalo nixabana kwezinye izibuzo ukuthi awukwenzekeni, nomunye azabone ngathi omunye usehlala encikisela nje ngabe yini inkinga. Kanti kunento enyonyobayo engenayo kunina, into enjenganento eyisichitho. Uyazi ukuthi kunezinto ekumele uyiqaphele uma umuntu ngoba kuhamba izinto zonke uthi ungazinakile, kodwa ithuka sezenzeka ngalesi sikhathi lesi izinto zakho usazibona ukuthi zinhle zihamba kahle, kodwa zihamba kahle nje kuhamba kube nendawo ukuthi ngelinye ilanga ngelihlizisana nje ungazi ukuthi kwenzekeni. Fanele uyibheke leyo nto leyo, ingabe uhleli nje unakile, isichitho siyangena kuwena, singena kancane, kodwa ngokuthi awunakile uyozubona sesize senza into enkulu lokwena uhlezi unganakile ukuthi ngabe yindaba kwenzakalani. Mhlawumbe baba kaNosibambane usethola intombi yini bandla, mina kushuthi akasangiboni nokungibona, kanti mhlasimba akathole lutho, kodwa ukuthi nje kunezinto ezenzakala ngemimona kwabanye abantu. Uthola ukuthi kunabantu abanomona ekuhlaleni kwenu kahle noma okuphathaneni kahle kwenu, ukuthi niphathene kahle, kodwa uthola ukuthi banomona abangafuni ukuthi izinto zenu zenzeke kahle noma zihambe kahle. Kodwa wena ngokuthi awunakile bese belokhu bephosa kancane izinto zabo ngoba benzela ukuthi zihlakazeke lezo zinto zabo, ngoba omunye ungathola ukuthi ufisela umngani wakhe ukuze bakwazi ukuthi bazongena la nabo ngoba naku wena uvimbile. Mhlambe omunye ufisela ukuthi nje udadewabo noma yenqobo na ingakho bajikijela ngoba naku bafuna isikhala sokuthi kungene wona. Ingakho kufanele ukuthi wena umuntu uhlale nje, noma ngabe umuntu wesilisa noma ngabe umuntu wesifazane, uthole nje izinto zokugquma noma ngabe iziwasho, ugqume, ugeze, uphalazi, uhlale ugezekile uyintokazi yakweni, uhlale ugezekile insizwa yakeni. Ungangenwa nje izinto kalula seziyakungena usuyinkinga nje wena nomuntu wakhe esethi akubuka nje uyacasuka, akasenalo lolathandi lokuthi uma ngabe kubuka abese yamomotheka, azizwe jabula uma ngabe bona acabange lesa sikhathi naleza zinto lezi nani ixoxa ngalesa sikhathi, ngoba kubalekile ukuthi umuntu wakho ahlala akhumbule izinto ezinhle enake nazixoxa. Kodwa uma kuthola ukuthi akasakukhumbuli kwayiloko, okusho ukuthi sekunenkinga lapho, ayisazokwazi izinto ukuthi zihambe kahle, ngoba mhlambe sekukhona into vele yenziwe sikhona phakathi kwenu esilokithi nje kancane egazini kunina. Ingakho nginiyala kakhulu ukuthi kumele niqaphele ukuthi izinto zisahamba kahle yini, alukhona ushinto oluncane olubonayo. Ukuqala nawe ngazikhathi ubona ushinto oluncane, noma ngabe ubaba noma ngabe umama, ube unyakazela ukuthi lesi simo lesi singaze siqhubeke, ngoba abanye abantu bagcina bengqimuzana komangqimngqimi ngobani abanakile ukuthi kukhona lento esiyingenile kubona, kanti bangqimuzana nje bengakaze bangqimuzana. Buku ukuthi lokhu ngabe kwenziwa yini, okusho ukuthi khona lesi sicuthe sesingenile kunina, singene kancane ninganakile, sangene nje kulokuthi ayisuke ngeke wena, athi wena uyancikisela, uyayibona lona, athi ngiyothi ngiphume ngihambele ngishawe lo moya. Indaba iqale lapho nje kancane unganakile. Akawubheke kusukela namhlanje umuntu wakho menza leyo nto ukuthi chabo akawuzama ukusukuma na ulungisa izinto zakho zihambe kahle, ngoba ifuneki leyo nto uma ngabe nihleli, ngoba kufanele ukuthi nihlale kahle nje ngokuthula, ngoba uma kubaba ugcine ebona omunye umuntu lapha ephumile ehambile, uyabona, ugcine naye wesifazane nabo bayaganga, ugcine naye ethi emsebenzini, agcine naye esebona omunye umuntu ngoba inhlalo la ekhaya ayisekho kahle, kanti bona bayonile inhlalo yabo, bangakwazi ukuthi bayenze ifudumale inhlalo yabo yasekhaya. Uthola ukuthi nje ikhaya seliyabanda ngoba umama benobaba abezwani, bahlaze bexabana. Omunye mekuthi akhuluma into ucela cabanga ukuthi ngabe umama uzothini, ubaba noma ngabe ubani, omunye ukuthi akhuluma ucabanga ngomunye ukuthi omunye uzothini, kanti ayifuneki lonto. Kufanele ngazi mangabe ngixoxa nje nobaba, baba
khulume nje ngesmile sami esihle esizojabulisa ubaba, noma ngabe ngikhuluma ubaba ngikhulume kahle ngesmile sami esizojabulisa umama. Ayikho into enhle njengaleyo nto. Alifuneki ikhaya elibandayo. Ikhaya elibandayo alisuke lingekho mnandi. Kufanele kube ikhaya elifudumele, ngisho enkonzweni lifudumale, lingabandi ikhaya enkonzweni. Ama kube ikhaya nje elifudumele owaziyo ukuthi noma ngabe siyahamba noma sisenkonzweni kodwa kufudumele, ngoba uma wena uzithambisa ngale mfudumala kukhona leli sele lizoqhamuka lona selifudumele, selinezinto zokwenza ukuthi lifudumale, lishise livuthe be. Wena uyabanda qha ngoba yini ezakhe izinto awuzinaki, uhlala nje uthi nje hayi ubaba ungeke ubaba yenze lo. Ungathembi umuntu ukuthi umuntu ngeke azayenza into. Mase khona ushintsho olubonayo, shintsha nawe wenze into obonayo ukuthi cha bobo ake ngizame nami ukubheka ukuthi ngabe kwenzelani. Bahleze besho la besiyala ngoba indlela esuke siniyala ngayo nathi cha qaphela ngoba sibadala thina sesiyazazi izinto futhi siyazibona. Qaphela ukuthi kuwena ngaba kwenzeki yini kanjalo, futhi ungabo yithambisa nawe ukuthi hayi ake ngihlale nje phansi ngibone ukuthi ngabe kwenzakalani ngempela, ngisazobuyeke ngibukisise kahle. Akusiza ukubukisisa, izofika lo ozofika azontshontsha la kumyeni wakho. Ngesikhathi ezontshontsha uzofika nezishisayo ngoba uzofika nezinto ezithize azenzile naye egazini lakhe. Uthola ukuthi indoda yakhe ayisezwa lutho kuwena, isizwa yena ngoba yini uyavutha bhe umlilo. Wena ufuna ukuzenza lezi zinto ezizokwenza ube umlilo, kanti akufuneki ikamelo libande, kufanele ikamelo lishise ngoba iyona nto yakho umuzi, iyona nto yenza ekhaya kuhlalwe kahle. Uma ngabe kungekho lokho kufudumala, kuba nokuhlala ekhixiziswana ekhaya, kube nengxabano lengafunakala ekhaya. Kufanele ikhaya libe ikhaya ngokuthula, libe ikhaya ngokuba mnandi ngisho ekhaya. Ngisho abantwana mangabe ikhaya lihle uyabona nje ukuthi la ikhaya kuthokoziwe, kunenywe nje kamnandi ngoba ngalesi sikhathi lesi umama nobaba benenkinga uyahlela kubantwana. Abanye abantwana bayasenza bezwe ukuthi khona into engemnandi kahle ekhaya. Uthothi ngisho abantwana banayo injabulo kahle ekhaya, kanti lento isuka kunina ningabazali. Akabaqaphela abantu abadala ukuthi cha bobo zonke izinto esizenzayo azinga-affect abantwana ngoba nabo bagcina sebesenkingeni, bagcina sebeyibuka inkinga yenu. Lento ekusuke kungafanele mabayibone ngoba iy'ndaba zenu kumele maziphelele ekamereni. Yonke into yena ayiphelele ekamereni ukuze ingaphumeli ngaphandle, igcine siyaziwa abantu. Kungabukhona futhi ozothi behilizisene nomunye ayoxoxela umnganakhe ngoba indaba iqala ihambe kanjalo ukuze kuzongena isele lizongena kangade lalifisa ukungena, kodwa ngoba selithola leli nceba liyeza ukuthi izinto zenu zimagingqigonqo, lithole ukungena libe seliyamnamathela lingene selenze yonke into uzokuthiwa khona ibambelelo nje selenze yonke into, lenza igezo leza yonke into. Wena suzothi uyafika kubaba kasezwa noma wamanzi noma uyintombi. Ayifuneki loyo nto. Phakamani ungaze kufika umuntu ozokuphazamisa phakathi komshado wakho noma phakathi komendo wakho noma phakathi kwantoni noma relationship yenu nobabili. Phakamani nobabili nenzele ukuthi izinto zenu zonke zihambe kahle, ngoba uma kungenjalo hayi bandla uyaphela umshado, uyaphela umuzi. Uyayibona leyo nto. Ugogo Mseleku lo okhulumayo ngiyacela ukuthi nimlandele ugogo. Uyatholakala ku-YouTube, uyatholakala ku-TikTok, uyatholakala ku-Facebook. Uma nje ufuna ugogo Mseleku uyakwazi ukumfonela ngoba inamba yami isuke ikhona lapho, inamba ngenzansi isuke ikhona echazayo ukuthi wena uma umdinga ugogo Mseleku ungamfonela kuyona kulo namba iya WhatsApp futhi. Kodwa noma ungazophenduleka ngokusheshsha, kodwa kufanele mangabe WhatsApp kufanele wazi ukuthi kodwa ngeke nje liphele usuku ungazange ngize kuphendule. Ngiza kuphendula ngoba WhatsApp asukangena bemaningi kakhulu. Ngiyacela ukuthi abantu bafone, basebenzise kakhulu nokufona umuntu uma ebona ukuthi ujahile, ngoba omunye umuntu uvana WhatsApp kanti ujahile ukuthi asheshe aphenduleke. Ngiyothi ngizwe umuntu esefone esethi ugogo kade ngikuWhatsAppila ungiphendule,
kanti ngisalibele nalaba nami abasuke befona ngizwe ngibona ukuthi lo muntu ujahile lo osuke sawathapha ngisuke ngibona ukuthi kusho ukuthi akekho serious kakhulu ngoba uma serious kakhulu ngabe ungena ocingweni uyafona ngifonela ngitshela inkinga yakhe bese silungisa lo nkinga sidlule uma usangiwathapha ngisazoqala ngibambe ingcingo lezi ekhala noma sengingenile ngithi ngisafunda indaba yakho kodwa uma sengena ucingo ngumabhuti uyayibona into enjalo bese uthi aninakwa ngiyanakelela kakhulu bafowethu ngoba akekho umuntu engingamphendula osuke ngibhalelile impela angazi ukuthi ngabe kusokwenzeka iphutha lenzeke kanjani ngoba ngize ngishiye ngisho umyalezo ngisho kubantwana ngisho ngathiwa mhlawumbe ngisebhizana ngithi cela nibaphendule abantu nibatshele ukuthi ngisabhizi ngizobuyela kubona ngoba ngibe sengibuyela sengibaphendula abantu bonke abakade bekhuluma engisho ukuthi ke namhlanje ikona benginakho bengithi anginazise ngabo chabo hlala mthana ukuhlala phansi deke nyaluzana ukuze niyabona nani izimo ukuthi ihamba kanjani abantu baphazamisakile emzini yabo ubuqinqa igongo kuyale abanye abantu bathuni nje abanibona ngathi kuhle ngaphakathi kanti inkulu indaba endlini ngaphakathi ngoba indaba ezinkulu ziphelele ekamereni omama phela abasile nabahlakaniphile bayazi ukuthi indaba zabo kumele bayiqedele emakamereni ngoba uma beyikhuluma nje noma kanjani zizophuma ihambe zikhulunywe yonke indawo bese kujika sekuyanakala ezintweni zabo okumseleku ke lo okhulumayo uyatholakala ku-YouTube, ku-TikTok, ku-Facebook. Inamba yami ikhona lapha enzansi. Ngomhla ka-6 Agasti ngizobe ngiseGoli ePort Yagrini. Odinga ugogo Mseleku uzofona asho ukuthi yini nani ayidingayo afuna ngimphathele yona nobani abafuna izinto zabo bayomfica ugogo mhla ka-6 ePort Yagrini abafuna usizo. Uyabonga ugogo Mseleku, uthokoza makhosi amakhulu.